Masterizer. Njengamanje sesikuphathi 102 okungokugcina ngci ngenkathi uMars belwa noRandall. uRandall sewile, uMars wayithukuthele egaloni wabo emshaya ngenduku yegalofu ekhanda, eqhubeka nomshayo engamboni nokuthi emshaye waze washona. Wathi uMars esembulale kudala uRandall ethatha kucasuka uMars kwayima ebonayo ukuthi useshonile. uRandall emtshela ukuthi akavuke, ebasethe uyambiza ukuthi musu kuyilalisa Randall vuka. Wathola ukuthi ngempela useshonile uRandall, waqala watatazela uMars esefuna ukubaleka. Waphuma wabaleka uMars eshiya isidumbu sikaRandall silele kanjalo phansi. Kanti ngaleso sikhathi kufika uBennett naye ucasulwe ukuthi uRandall kanti uyena lo nikeza amaphilisi unkosikazi wakhe wamhlanyisa. Wathi mayefika uBennett naye ethola ukuthi uRandall useshonile wacasuka uBennett ekhuluma yedwa ethi ubalo kubulele ngingakubulalanga wena. uBennett ekhuluma nesidumbu sikaRandall ethi kushuthi baningi abantu abahluphayo wena. uBradley wethuke ebona kungena uMars egqoke ingubo egcwele igazi, embuza ukuthi yini kwenze njani Mars manje. Ethi uBradley mhlalisa phansi, wathi uMars ngeke akwazi ukuhlala. Wakhala uMars. uBradley buza ukuthi kwenzakaleni, uvela kukhala kakhulu uMars. uMars wayekhala kungakhulumeki. ethi uMars uRandall. ethi uBradley uRandall ukwenzeni, ngabe ukulimazeni? wathi uMars bengithi ngiyongena emotweni yami, waqhamuka emva kwami wangibamba wangiphakamisa engiqukule ehamba nami eyongena endlini. uBradley wacasuka wathi Mars ngiyahamba ngimbulala manje ngikhathele indaba kaRandall. uMars wazama ukuthulisa uBradley emtshela ukuthi iphutha elikhulu eselenzekile, usefile. wathi uBradley ngiyombulala vele usefile. wathi uMars yima Bradley, awungizwa ukuthi ngithini? ngithi ngimbulele. uBennett wayithatha i-firepoker, enye insimbi yokuhlokoza umlilo kwe-fireplace, kanti ngaphandle emnyango ukuzoma imoto yamaphoyisa kwehle uRick. wathi mayethi uyangena nje wafica uBennett nesidumbu emtshela ukuthi izandla phezulu anganyakazi. ngenkathi uBennett etshela iphoyisa ukuthi akambulalanga, wathi uRick ngithi beka izandla ekhanda lakho. wayethwala izandla uBennett. wathi uRick agoqe ngamadolo waguqa uBennett. wayekhuluma ephindaphinda uBennett ethi angiyenzanga lento, angazi yenziwa ubani. uRick watshela uBennett ukuthi akavala umlomo useyochaza phambili isikhathi emgaxoza nkosi. uRick wathatha uBennett wahamba umfaka emotweni. qeda lapho wathi uyabamemeza uRick edispatch, wababhiza uBennett ebanga umsindo ethi akayenzanga yena lento. uRick etshela uBennett ukuthi akabiyeke ukubanga umsindo, wasuka lapho wagijima esebuyela endlini kaRandall. uRick esengaphakathi endlini ekhuluma neRed batshela idispatch ukuthi lo muntu ushawe ekhanda ngento eyinsimbi eqinile kwaze kwafohloka isiphongo, akanapulse lo muntu, kubonakala ngathi ushonile. ngenkathi uRick ebatshela ukuthi abasende imoto eyiduma. ngenkathi uBradley esancenga uMars ukuthi akehlise ukukhala, bavele bezwe isiren yamaphoyisa phambi komuzi wabo. ethi uBradley mhlawumbe uRandall wafonelile amaphoyisa. wathi uMars okushuthi angambulalanga uyaphila. wathi uBradley ngabe ezokwenzana amaphoyisa la singawabizanga. wathi uMars kwangcono ngembulalanga, hamba umbheke Bradley ukuthi uyaphila ngempela yini. wathi uBradley ungangitshela ukuthi kwenzakaleni. wathi uMars wayekhala, ngikutshelile ukuthi ngimshaye ngeduku eyinsimbi ekhanda. waphuma uBradley wathi ngiyabuya. uBradley wahamba eya ngasephoyiseni uRick ebuza ukuthi kwenzakalani la. wathi uRick mela kude Bradley ungasondeli. wathi uBradley kanti yini? uRick wakhombisa uBradley imoto eyidumbe yayifika. wayethukisa uBradley wathi ubani ofile? wathi uRick kushona uRandall. wathi uBradley kwenzakaleni? wathi uRick ngeke ngikwazi ukutshela lokho Bradley. wamemeza uBennett ethi angiyenzanga lento. wathi uBradley ngabe uRandall bulawa ile ndoda? wathi uRick ngithemela kude Bradley, ngcono uhambe uphinde kwakho, i-crime scene umsebenzi wamaphoyisa lo. wahamba uBradley sebuyela kwakhe. esesele uRick wathi konje uba igama lakho ndoda? wathi uBennett kuRick uyalazi igama lami, angimbulalanga lo muntu ola endlini mina, ngithe ngiqhamuka ngemoto yami bekuphuma umuntu wesifazane ogqoke ingubo eblue egcwele igazi ebaleka. wathi uBennett nawe ayikho nje into engibophelayo, uyangibona ukuthi anginalo igazi ezimpahleni zami. wathi uRick ngifice wena mina kwi-crime scene, uwena umuntu ekufanele ngimthathe ngiye police station naye. wathi uBennett awuyenza usheshise lento yakho, ngifuna uqede ngibuyele kunkosikazi wami esibhedlela. uKelly noTarell nabo babephuma belandelana bezobona, behlangana noBradley. uKelly ebuza kuBradley ukuthi kwenzakaleni. wathi uBradley uRandall ushonile. uthuka uKelly ethi uRandall ushonile, uba ubulala uRandall. wathi uBradley khona indoda esiboshwe amaphoyisa evalelwe lapha emotweni. wathi mayethi uyabuka uKelly, waphika uKelly wathi no, akukwazi ukuthi kube yileya ndoda. ethi uKelly kungenzeka ukuthi uRandall khona into ayenze kuleya ndoda ayiphindiselela. uTarell wayelokhu eliphindile ukuthi kunedrama kule ndawo. wathi uKelly qinisile lapho. uEsperanza wayetshela uLucian ukuthi bathela abantu uEdward ubakolekta imali, ethi ngabe usungahamba
wahamba eloshini yongibhekela. Wathi uLushini udaba likaMika selihendlishwa ama-FBI. Wathi uSteven khululeka kuzolunga Esperanza. Wathi u-Esperanza mawuthi kuzolunga, wathi if beyibulala ingane yami. Ethi u-Esperanza yonke lento ngenxa ka-Edward. Uphi yena? Wathi uSteven asimazi. uLushini basuka bezwa kumenyezelwa eredweni ngomuntu oseshonile kushiwo i-address. Wathi uSteven uyayizwa lento emenyezelwa e-dispatch Lushini. Wathi uLushini futhi le address abayibizayo ka-Randall. Wathi uSteven ngabe kuthi ufile. Wathi uLushini uzwile nje kushiwo njalo. U-Esperanza wathi uyabona-ke Natalie ikhonto eyenzekile enganeni yami, wayi behlebe uLushini benoSteven. Wathi u-Esperanza nakhuluma nodwa kancane, kwenzakaleni enganeni yami uSteven. uLushini noSteven batshela u-Esperanza ukuthi akho lutho. u-Esperanza babuza ukuthi ngabe uMika, bathi cha kuyena uMika. u-Esperanza wayekhala ethi i-FBI isheshise kubuya ingane yami. Phambi komuzi kaRandall iphoyisa lomlungu lalibuza kuRick ukuthi utholeni. Wathi uRick ngithole le ndoda ithi ayimbulalanga, ngithi kodwa ngiyifice eduze kwesidumbu iphethe insimbi efaphuka. Lathi le phoyisa lomlungu ayembophe phela makunjalo. Wathi uRick yavele ngihamba naye. Kwafika uKelly ezobuzisisa kuRick ukuthi uRandall ushonile, wavuma uRick. Ethi uRick ibivele le ndoda ike yasho ukuthi izombulala. Ethi uRick ngiyabonga nawe ukuthi usuphumile. Wathi uKelly ethi uRick ngcono ngikhipheke siphume out siyo-celebrate ukuphuma kwakho. Wathi uRick ubanike le ndoda emile lapha. Wathi uKelly lo ubaba kaJustice. Wathi uRick awungitshelanga nje ngaye Kelly. Wathi uKelly besikuphi isidingo sokuthi ngizokutshela ngaye. Wathi uRick yazi bese ngiplanile ukuthi mina nawe kodwa yekela ngisahambisa le ndoda epolice station. Wathi uKelly kodwa ngifuna ukuthi ngiyabonga Rick ngakho konke okwenzile ukuze ngiphume. Wathi uRick ngenze obekufanele. Wavalelisa kuKelly uRick wathi uzobuya mbona. Mayihamba uRick wasala ethule embuka uTerrell. uKelly naye wahamba sesuka mayedlula kuTerrell umbuza ukuthi ubale yandoda. Wathi uKelly bekuyiphoyisa. Wathi Terrell liyakuthanda-ke le phoyisa nangendlela elikubuka ngayo nje. Wathi uKelly Terrell unesikhwele yini? Hamba endlini yogada uJustice. Nkathi sehamba uKelly uTerrell embuza ukuthi uyaphi kanti. Wathi uKelly bengikutshelile ukuthi ngiyobhebisitha iy'ngane zamakhelwane njengoba nawe kumele uhambe uyobhebisitha ingane yethu. Esibhedlela uCharity wayekhala emeduze kombhede kaLarry ebuka isingezansi sikaLarry. Khona lapho kwangena u-Ian ngesikhathi ebingelela uCharity embuza ukuthi unjani uLarry. Charity etshela u-Ian ukuthi ulimele umkhwenyana wakhe. Wathi u-Ian odokotela batheni? Wathi uCharity bathe bazoyinquma yombili imilenze yakhe. Charity etshela u-Ian ukuthi leli phoyisa alazi ukuthi lidila nobani. Wathi uCharity ngiyifuna ifile ingane yaleli phoyisa. uLarry waphaphama wathi Ian ngabe usesayidini lethu? Wathi u-Ian angikuzwa. Wathi uCharity umzwile uthe usesayidini lethu noma cha? Wavuma u-Ian wathi ya ngisesayidini lenu. uRally wathi Ian ungaphindi-ke wenze le nonsense yokungihambela ngemuva. Wathi u-Ian ngiyakuthembisa Larry ngeke. uLarry ibuka isingezansi ethi yabo Ian leli ngenze le phoyisa ethi u-Edward. Wathi u-Ian ngiyabona ngiyaxolisa ngokukwehlela. Wathi uLarry ungaxolisi ngokungehlele ngoba u-Edward ngeke usesaphila. Wathi u-Ian yona Larry ingane iphi? Wathi uLarry wena uqambelana manga ukuthi usesayidini lethu. Wathi u-Ian ngisesayidini lenu. uLarry watshela unkosikazi wakho uCharity ukuthi khipha le nje iy'nyoka. Wathi uCharity uzozidlala kanti la. Wathi uLarry sithando sami mkhiphe out. Umakoti kaLarry wathethi u-Ian emtshelisa akadingeki la akaphume out. Wathi u-Ian okay waphuma wahamba u-Ian. Wasala umakoti kaLarry ethi emva kwayo yonke into esesiyenzele yona le nje. Wathi uLarry ngikutshelile ukuthi uyinyoka. uLarry watshela umkakhe ukuthi fonela uCase enze sure ukuthi u-Edward nengane yakhe bayafa. Wathi uCharity hayi ingane vele sebeyibulele ngizomfonelela lokhu ka-Edward. Wakhala uLarry ethi angisayifili ngisho imilenze yami ungenze kanje u-Edward. Sebekhala bobabili nomkakhe. uLushini wathi Ian bathi kuphi ingane? Wathi u-Ian abafuni ukungitshela. Wathi uLushini uneshow ukuthi lo Case yawumazi? Wathi u-Ian njengoba ngikutshela Lushini angimazi. Wathi uLushini ngoba uthi unomkakhe ewodini awuzama indlela yokungena noma ufihle iselfoni irecord. Wathi u-Ian ngeke ngisakwazi nokungena ewodini bangixoshile bangibiza ngenyoka. Wathi uLushini ifoni kaLarry singayithola kanjani? Wathi u-Ian angazi ngoba nami ngeke ngisakwazi ukungena. Okungcono ungazama ukuthumela umuntu. Wathi uLushini okay ngisazama ukukhuluma nomuntu. Wavalelisa wavala ifoni. Waqeda leyo call uLushini watshela uSteven wathi Steven ngicela uye ewodini likaLarry esibhedlela uzama indlela yokuthola iselfoni kaLarry. Wathi uSteven okay ngisatshela u-Esperanza. Wafika uSteven ku-Esperanza wathi ngiyabuya Esperanza. Wathi uEsperanza uyaphi manje? Wathi uSteven kunomkhondo omncane engiwulandelayo. uEsperanza waphendukela kuLushini wathi Lushini ningifihlelelani ngilahlekelwe ingane. Wathi uLushini ngeke sikwazi ukukutshela manje Esperanza ngoba nathi asinayo ishow ngalomkhondo sikutshela wona singakutshela khona nje ukuthi uSteven usawusesha naye. Wathi uLushini Steven usameleni phuma hamba uSteven wasala uEsperanza ibambana nonensale ngenkathi ekhala uEsperanza. uBradley waqhamuka upstairs egijima ephethe impahla zokunikeza uMarcy ukuthi ashintshe. Ethi uBradley khumula ingubo yakho Marcy ugqoke lezi impahla nalezi icathulo. Ethi uMarcy kuyafana ngembulelo uRandall. Ethi ayeza nje amaphoyisa azongilana. uBradley wathi Marcy yekela ukusho njalo vele already sebenayo umsolwa lo waphesheya komgwaqo ekuthiwa uBennett esemotweni. Wathi uMarcy ngeke ngivume ke Bradley le ndoda elunge kanje igulelwa nangunkosikazi wayo ukuthi ithwale icala lami. Wathi uBradley sukuma ngathi emsukumise umgezisa izandla kusinki. Hawu Bradley usinki wezitsha zokudla negazi lika Randy Holmes anyway asiqhubeke. Ethi senzela in case makukhona umuntu ofikayo la. Ngathi uBradley eqhubeke
egeza uMarcy iy'ngalo ezayigcwele igazi. Ethi uBradley, Marcy ukhumbule awenzanga lutho Marcy. Ungabi worried ngoRandall, uBastard uthole lokho bekumfanele kade ehlupha abantu. Wathi uMarcy, kodwa Bradley ngeke ngize ngivume loya muntu wangaphesheya komgwaqo aboshelwe mina ngoba ubhuti olungile. Ethi uMarcy, angivumelani nawe Bradley, ngiyowatshela amaphoyisa. Leya ndoda igulelwa unkosikazi uphanjanelwa ikhanda. Wathi uBradley, okay kanjani-ke ngisithathe le ngubo yakho oyigqokile egcwele igazi siyigqokise u-Alex. Wathi uMarcy, no i-wrong leyo nto Bradley, kanti nawe usumzonda ngaleyo ndlela no-Alex. Wathi uBradley, hayi ukuthi ngimzonda ngaleyo ndlela, ukuthi ngifuna ukuba nawe Marcy ngoba kumanje udakwe ama-drugs akazazi nokuthi uwubani, ngeke azi ukuthi kuzobe kwenzakeni. Wathi uMarcy, akulula Bradley ngoba ulethwe ilo mmeli ekuthiwa u-Ian, kanti futhi u-Ian ungibonile ukuthi bengigqoke le blue dress. Uyazi u-Ian ukuthi u-Alex ufike wiki kanjani for ukuthi angabulala umuntu ofit njengoRandall. Wathi uBradley, sizothi thina silalile waphapha mawavuka u-Alex wawubulala uRandall. Wathi uMarcy, Bradley leyo nto ngeke isebenze, uwummeli u-Ian. Wathi uBradley, njengoba uwummeli kuyena ozokhipha u-Alex ejele. Wathi uBradley, Marcy ngicela ukuyenza ngendlela yami lento. Unayo i-makeup? Wavuma uMarcy. Wathi uBradley, khumula lezi zinto oyigqokile, uthathe ishower fast, ugqoke lezi iy'mpahla engikunikeze zona, lento ngizoyenza ngendlela yami. Wathi uBradley, ufihle lawo manxeba nge-makeup. Wathi uMarcy, okay. Wathatha lezo iy'mpahla uMarcy wahamba eseyishaweni. Wasala uBradley naye khumula u-Alex oyelele kusofa. uSteven noRick bangena ewodini likaLarry. Wathi uCharity, nizofunani la? Wathi uSteven, siphethe i-search warrant, sizofuna ifoni yamkhonyani wakhe. Wathi uCharity, akanayo ifoni uLarry. Wathi uRick, ziphi iy'mpahla zakhe? Wathi uCharity, angizazi. Wathi uRick, uthe unesi zila endlini. Waphaphama uRally wathi ngeke nikwazi ukuthatha ifoni yami ngaphandle kwe-warranty. Wathi uSteven, ungayithatha uyibuke nayo i-search warrant siyiphethe. Wathi uCharity, asifune ukubona ama-search warrant yenu thina, ayikho ifoni le. Wathi uSteven, Rick ifoni uyibheke le foni. Waqala wapequlula uRick. Ngenkathi ebathethisa uCharity ethi abaphume la, uLarry wamehlisa wathi baby bayeke mabephethe i-search warrant kusho ukuthi sebesihlulile. Nangempela uRick wayibheka wayithola ifoni. uSteven wabuza i-password wathi uLarry akayazi akasayikhumbula. uSteven wathi uyivula nge-fingerprint kaLarry. uCharity wathi ungamthinti. Isivulekile ifoni baphuma uRick noSteven. Ethi uRick, ngabe kukhona okutholayo? Wathi uSteven, angithi uyangibona ukuthi ngiyabheka. Wathi uRick, mase ungithethisa kanje okay ngcono ngoba usuyitholile sengiyahamba. Wahamba uRick washiya uSteven. uEsperanza wayethethisa uLucian ethi kanti iphi le FBI? Wathi uLucian baphezu kophenyo. Wathi uEsperanza abafoni ngani? Ethi uEsperanza yabona Natalie le nje kuthiwa uEdward usengihlukumeze kwenele kufanele ngimbulale. Uphinde wazophoyizina ingane yami kumanje ithunjiwe ngenxa yekweletu zakhe. Ethi uEsperanza, ngiya-understand amasinenkinga mina naye kodwa umzali onjani-ke owenza lento enganeni? Wathi uEsperanza, ngiyayisola ukuthi ngiyishayeleni ingane yami. Wathi uEsperanza, yazi nale nje ngishayeka ngilahla kusofa. Wathi uNatalie, into yanini leyo? Wathi uEsperanza, namhlanje. Wathi okwesingaka ekushaya? Wathi uEsperanza, ubeqala. Wathi uNatalie, une-show? Wathi uEsperanza, ngine-show futhi hhayi ukuthi ungishaye ngempama, ungiphushile ngawela kusofa. Wathi uNatalie, kwaleyo nto iseyi-woman abuse. Wathi uEsperanza, ngiyakwazi lokho Natalie, kanti ucansi ngamshiyelani? Ekhalo uEsperanza ethi Natalie, umuntu engisele naye emhlabeni engimthandayo ingane yami uMika. Ethi ngiyakuthembisa Natalie, ma ingake ingabuyi la iphila u-Eddie ngizombulala ngezami izandla. Wathi uNatalie, hayi ingane iyaphila uzobuya uMika. Ema-parking u-Ian wayethi uyahamba uye emotweni yakhe kanti u-Edward umcashele ngemuva wamqhamukela emzela ngemuva emchoka ngethiza. Wathi u-Eddie, ninomngane wakho uLarry nishonisephi ingane yami? Wathi u-Ian, angiyazi. Wathi u-Edward, awuyazi? Waphinde wamhlaba ngetaser futhi. Wathetha u-Edward wathi ngithi iphi ingane yami? Wathi u-Ian, ngiyakutshela ukuthi angiyazi Edward. U-Edward waphinde wamhlaba ngetaser futhi. Sembuza futhi esemiyekile. Wathi u-Ian, Edward uzongibulala ngogesi. Wathi u-Edward, ya ngifuna lokho vele ukuthi ufe. Ngesikhathi ekhiphisa lo tape u-Edward embophela itaser yayi-on ihlanganisa nengalo ka-Ian for ukuthi achoke-ke non-stop azafe. Amrolela ngayo leyo sellotape itaser isi-on one way. Ethi u-Edward ngcono ufe ngoba vele hlulekile ukukhuluma kusenesikhathi. uRally benonkosikazi wakhe besewodini bathi bengalindele bathusa ukungena ka-Edward. uCharity waxosha u-Edward ethi akaphume la. Get out of here. Waqonda kuLarry Edward. uLarry saphika ethi akayazi ingane. Ethi u-Edward ngizonibulala nobabili nalesifebe sakhe esiqulekele la phansi. Ngathi ekugxavuna uLarry Edward wamklinya ngomqamelo sakumbulala. Ngathi ethi akakhulume. Wathi uLarry uyakhuluma. Wathi u-Edward angikuzwa. u-Edward wasusa umqamelo wathi iphi ingane yami? Wathi uLarry isekhoneni lika-7 Street no-James Street. u-Edward qala phansi futhi wamklinya ngomqamelo wathi ngiphuma khona ku-7th and James ekhoneni lakhona akayikho ingane yami lapho. uLarry wayesapaquze ngaphansi komqamelo wathi ikhona ingane lapho.
wathi u-Edward iphi nendawo emotweni nomaphi. uLarry kwase ngabe saphefumuleki wayethi uzama ukukhuluma esekhala. No-Edward wayesethetha ithi ikuphi nendawo. uLarry wavele wakhala wathi semgqonyeni kadoti. Wacasuka u-Edward esezokuthiwa bayibulele ingane yakhe waklinya uLarry naye for ukuthi ambulale. u-Edward wambulala kanjalo-ke uRally ngenkathi unkosikazi wakhe equlekele phansi kwi-floor noLarry eseshonile embhedeni umqamelo usesebusweni. Ema-parking i-security lathi liyahamba labona u-Ian laphuthuma i-security lithi liyosiza laphuthuma la ikhipha leyo taser kwasho ukuthi selikhipha emva kwendaba. Limbuza i-security u-Ian ukuthi u-right yini kanti u-Ian vele usechokeke waze washona. I-security ngethemba lokuthi u-Ian usaphila labamemeza kwi-radio libatshela ngaphakathi esibhedlela ukuthi abeze ne-stretcher khona i-patient. Lasukuma i-security labona kuziphoyisa lathi awusayitsheni woza ngapha. Lafika lelo phoyisa lu-Edward lathi security kunosathane osecishe wabulala le ndoda. Wathi u-Edward anginandaba wathatha i-taser wahamba esethi uyaqedela isidumbu sika-Ian. Wathola i-taser isize yaphelelwa ibhetri. u-Edward wakhahlela isidumbu sika-Ian wathi buka usuqeda ibhetri yami slim. uRick wanokha kwa-Bradley emvulela. Wathi uRick ngitshelwe ukuthi ngingamthola la ekhaya uMarcy Holmes. Aqala wethuka uBradley wathi ya ukhona uMarcy. uMarcy eseyilungisa naye segqoke ingubo ka-Alex. u-Alex esegqokisa i-blue dress kaMarcy egcwele igazi. uBradley wabiza uMarcy wahamba uMarcy eseyakhona. Mayefika ngasemnyango uMarcy wathi uRick uzothatha yena uMarcy ucela bayomhlaba ngemibuzo kancane ngemva kwesigameko esenzeke eRandall. Wathi uBradley niyombuza mayelana nani uMarcy. Wathi uRick ukuthi kunofakazi othi kunowesifazane obonakala egqoke i-blue dress enegazi ephuma egijima emzini kaRandall. Sesakhuluma ngaleyo blue dress uRick wabona u-Alex egqoke i-blue dress elele kusofa. Wabuza ukuthi ubanike lo. Wathi uBradley ex yakhe lelele kusofa. Wathi uRick ngingakwazi ukumfaka imibuzo. Wavuma uBradley wathi ngena. Bangena sebengaphakathi. Wathi uRick awukantulele. Wathi uBradley ubengalele kade efika nje ngoba ufike edakiwe. Wathi uRick usenesikhathi esingakanani elele. Wathi uBradley no ubengalele ufike nje edakiwe. Ubumuntu ohlezi edakiwe abhema nama-drugs enza izinto akabuye angayikhumbuli futhi lezo zinto. uRick wanyakazisa u-Alex waphaphama u-Alex ethi ungangithinti. Mayethi waqalaza u-Alex wathi hayibo ngilelephi la. Wathi uRick awuzazi ukuthi ulelephi. Wathi u-Alex cha ngisakhumbula. Wathi uBradley njengoba ngikutshela-ke iphoyisa. Wathi uRick ubuyephi namhlanje. Wathi u-Alex angazi. Wathi uRick ngeke kuzofanele siye nawe e-police station. Wathi u-Alex ngenzeni yini lento engigqokile. uRick wathi sokuma sihamba nawe se-police station. u-Alex wayesididekile esayibuza ukuthi kwenzakalani. Ngathi uRick embamba behamba naye. Waboshwa kanjalo ku-Alex eboshela ukubulala uRandall angambulalanga. uMarcy wayekade eyibambile ukuthuka. uBradley wamtshela ukuthi akehlise umoya acte normal. Wathi uMarcy okay. Amaphoyisa athi esamile ngaphakathi emzini ka-Esperanza kwangene i-info from eradiyoni yamaphoyisa ukuthi sekutholakala intombazanyana yomlungu eyi-teenage ebulawa yafaka emgqumeni kadoti. Amaphoyisa avela ayicisha iredio aphuma. Wathi u-Esperanza iphenduleni leyo redio phambi kwami. Isikhathi bembamba uLushini. uLushini waxosha lamaphoyisa wathi awaphumele ngaphandle namaredio awo. uLushini noSteven noNatalie bezama ukupholisa u-Esperanza. Khona lapho kwavele kwangena u-Edward naye wayechiphiza inyembezi ekhaya. u-Esperanza wabathethisa laba bambambile wathi abamdedela wakubhekana no-Edward ebuza ukuthi umbonile noMick. Edward wakhala wathi ngimbonile. Wathi u-Esperanza kwenzakaleni. wakhala u-Edward wathi le nje ibulela ingane yami. Wathi u-Esperanza akuyona leyo nje ibulela ingane yethu wena ngoba zonke lezi zinto ezonakala kanje ngenxa yakho Edward. u-Edward wayekhala ethi vala umlomo Esperanza kusona isikhathi sokuphikisana lesi. Wathi u-Esperanza kunandaba ukuthi isikhathi sani. Wathi noSteven uzama ukukhuza u-Esperanza. u-Esperanza wathulisa noSteven kabuhlungu. Don't talk to me, Steven, you mother. Wathi u-Edward ku-Esperanza wena sifebe wenze yonke lento. Kalo bufebe bakho ngabe ingane yethu iyaphila. u-Esperanza wathi okay wavele wenza kanje. Washona kanjalo u-Eddie Edward Willis nendodakazi yakhe uMika noLarry Conley, uRandall Holmes no-Ian Glenn. uBennett waboshelwa ukutholakala nesidumbu kodwa kuzohamba kuhambe yakhishwa ngoba icala likaBennett selizothwala u-Alex naye ongembulalanga uRandall. Kube kuba yiphara nje ukumfaka ey'nkingeni u-Alex. Siyabonga-ke iy'ngane zakwethu bekuyokugcina leyo episode.